Ethula inkulumo yokuvula ingqungquthela ye-SADC, umengameli wakuleli zwe nophinde abe ngusihlalo omusha we-SADC udlulise amazwi okuzwelana ne-Democratic Republic of Congo njengoba uhulumeni wakuleli yazwe engakwazi ukuhlinzeka ngosizo lwezempilo engxenyeni esempumalanga eholwa i-M23 njengoba kubheduke isifo i-Ebola. Kubikwa ukuthi bangaphezulu kwezinkulungwane ezimbili abantu asebeshonile kulandela ukubheduka kwalesi sifo kuleli yazwe. We must act with urgency, all of us, and we call for an immediate humanitarian ceasefire in the affected conflict areas in the eastern DRC and for the safe and secure humanitarian access so that health workers can reach every affected community. uRamaphosa uqhuquzele ukuba kube khona ingqalasizinda yamanzi ewela imingcele yamazwe ayingxenye ye-SADC ukuze kuzoncipha ukwentuleka kwamanzi kulamazwe. We must therefore invest in cross-border water infrastructure to secure water for our households, our farms, and industries. We must expand affordable digital connectivity so that every community, every entrepreneur, and every young person can participate fully in the digital economy. Kusenjalo, inhlangano iMarch and March ibambe umbhikisho ngaphandle kwesakhiwo iNkosi Albert Luthuli International Convention Center lapho izinhlangano zombuso zamazwe ayingxenye ye-SADC zihlangene khona. Uhulumeni kanjani lona okwazi ukuthi azimba abantu njengoba elapha nje upresident wethu uthe unamahloni ngokuthi thina siyamasha. Le nhlangano ithi sekuyisikhathi sokuba kungene ubuholi obusha. Sesikhathele ukuholwa yilwane manje. Sicela ukuholwa abantu abasithandayo nathi abangasibonje yelwane. Yabona into engantshela yona mina. Into engantshela yona ukuthi abone yamashi lebi lapha ngomhla ukube kwabelungu laba ya ngabe izinto seshintshile. Le ngqungquthela yamashumi 46 izophuthulwa khona namhlanje.